Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo to TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by Umahlaba. Hey, bafowethu. Yeah. Hayi kunzima. Kunzima. Angifuni ukukhuluma ngegame kakhulu. Niyabona abantu sibaphakelayo basenze namhlanje. Hey. Bonke labadlali ade bedlala ku Zimbabwe bakhulele la. Yeah. Badlala la. U-goalkeeper bele udle iMamelodi Sundowns. Kwi-curling. Yeah. Uzokwenza namhlanje? Udli squad. Yeah. Aphinde futhi bapha abafowabo bagcwele egroundini. Bastelela man. Badlala la ekhaya. Bahlala la ekhaya. Yini ungasicabangeli nje bona ukuthi hawu labantu Nike one goal. i-next game yabo abangayisadlalela la abayidlalela ngale Zimbabwe bahambe. Hayi abahambe. Hayibo. Labantu laba siyabaphakela. Uzodla ushaye umuntu omphakelayo. Kini. Bashayile phela labantu. Akhonakala. Abahambe labantu. Ungizwa mkhulu lapha sasithethe sabagoduke labantu ke. Labantu siyabaphakela. Basupport yithina ngayo yonke into labantu. Ama stadium, i-transport, ukudla, bakhulisa abantwana. Even aba ball boy ababo. Hayi angifuni ungena lapho. Thibo, into engiyicelayo before uyuko Bruce ahambe. Ngicela ukuthi angathi angakakhoshe noba i-team eyodwa la ku Betway. Yipi? Nobe yipi. Usakhulume kakhulu wamuntu. Akayifuni i-team yami. iKaizer Chiefs akalifuni. Yabo? Manje i-team yakhe le ayithanda inabadlali abaningi ku squad ayenzi kahle. Yenza kahle. Ihlulwa yini? I-Sundowns last game Imaru. Yabo? Yaphinde yahlulwa yini? I-Arrows. Manje ulindeleni kulabadlali laba abangaperform. Phela uMakhopo uskora amagoli amangaki kwi-Pirates azasifike la kwi-national team. Manje wayo uMakhopa wayo uMakhopa embizile kodwa akancedisi i-Pirates le team ayidlalelayo. I-favoritism. Manje kusoyithini ke leyo? Uyafavor. Phelile manje uPaul. Bonke ama-fans. Thank you, man.